Phumula mama siyobonana kwelisayo. Kuke kwasethela ukukhanya kwavela ubumnyama kwateta injabulo uhleko kwasho kwaqaqela usizi mawufulathela wema. Kuke kwahlwa emini kwaphithana ikhanda ngezwa umqondo uzula kwaba ngathi hlezi ngisephusheni ngisazovuswa okungenzeka nje ngisathatha isithongwana. Kwagcwala umthamo wezinyembezi kwahlula amazwi enduduzo zazehlela zona emehlweni. Ngazama ukuqonda nokwamukela ukuthi umama engavundla kwesakhe isibeletho usethule ulele ngomhlane uvalelwe ebhokisini. Kuhlukene inyama nomphefumulo kodwa ngehluleka. Oyedwa nje ongangisiza ngitshele ukuthi kambe wamukela kanjani ukuthi umama okusalayo akasekho. Ukwamukela kanjani ukuthi awusophinde umbone? Ukwamukela kanjani ukuthi uhleko lwakhe sewuphinde ulizwe ezindlebeni? Ukwamukela kanjani ukuthi awusophinde umuzwe ekukhuza ngoba ebonakalisa uthando? Kuyangehlula wema. Zolo lokhu bewevuka nami enginika ithemba ethi ungakhali ngane yami konke kuzolunga. Kuzohlangana ngabe kusayikho nwema lokhu kuhlangana okuhlukana kwenyama nomphefumulo. Ngabe kusayikho nma Ukuhlubuka kwakho kuxebuke kabuhlungu kangaka kuthina. Kusayikho noma kushiya usifulathela singabantwana bakho wathembisa ukubuya mhlazane uphuma la ekhaya ngamasango. Kusayikho nokuzwisa ubuhlungu obuhlaba kabuhlungu kangaka enhliziyweni, obugubha isilonda maqede sibhibhe imihla nezolo, ubuhlungu obuqaqela enhliziyweni kodwa bubonakale ngaphandle ngezinyembezi, ubuhlungu obunebusikhwele. Obuzibonakalisa bona njalo uma ngikucabanga emqondweni angiphathi make ngajabula bumane bungikhumbuze ukuthi kambe umama akasekho. Isithombe sakho ulele ebhokisini ngikubona okokugcina namanje asipheli emqondweni. Sinokungivakashela njalo noma ngilele ebusuku. Ngikubuka usulele ugoqwe ngezimhlophe kungathi usazovuka mawami kanti lutho usulele obaphakade ubuthongo. Besingaphikile usuku lokufulathela kwakho laluvele lulotshiwe. Ukuthi wena uyofulathela maqede kucwebe iziziba ubuhlungu obuvele basifikela ukuthi wena ufulathele kabike ngisaphemba ngiphemba impumelelo wema kubuhlungu ukuthi imizamo yakho yonke yokuphembela mina impumelelo uzama kunzima ungathathi intweni wema sewuyibuka ngeso likamoya isiphumelela ubukhona mama kuyo yonke imizamo yami Ubungumpheme wokuphephela, ubukwazi nokulifihla nehlazo lenhlupheko. Namuhla sesokhala kubani asabelephi noma sikhala belekelela kodwa esakhe isikhala akekho oyosivala. Ngikukhumbula ungixoxela izindatshana njalo uma sihleli sotha umlilo. Ungilandisa umamatheka, ngikukhumbula usuhlabelela usholo phezulu sihleke kwakhona lokho. Kugcwele injabulo ma. Ngikhumbula uhleka sihleka nezingane zakwethu. Ubani manje osezohleka adlale noYenziwe umfowethu omncane uma ngingekho eduze ngoba ungasekho nje. Uma ngikhona ubani osezosho ngephimbo lakho athi Yenziwe ukungiyeke hamba kubhuti wakho. Kubuhlungu wema. Kodwa kulungile-ke usungalala ntombi endala, usungalala mayengwayo, usungalala kanjinje. Usikhonzele kodade nabafowethu ngelinye ilanga sophinde sihlangane sibe umndeni. Phumula mama, sesiyobonana ekuseni.